Hayi, injalo ayijiki-ke uma isinje yabo. Hayi ngeke manje umkhathi hayi inomkhathi unjani? Hayi lo mkhathi hayi manje umkhathi wona sekulungisele fusek qamba manga fuseka kakhulu wena manje. Into yomkhathi nomthetho wakhona. Yabona maye wafika umuntu wathi uzoza bese athi nihlabe isilwane nihlabe ngento yomkhathi. Nina kodwa hayi asithi ukuba creative abangani bami. Niphile njalo niyasho. Ngizovuka kodwa ngelinye ilanga. Danko.